everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and today talking about Umkhokha. Yeah, we are trend guys, Mamzobe. We are trend Mamzobe on social media, but again, the mighty Mamzobe has fallen. Not being we guys running away with the Imali Vault. Mali Vault. Awubheka guys ayicha umdlalile uMamzobe angifuni ukungasho wamshiya stranded guys ehamba ngenyama emgwaqweni ekhathele eyimvithi mayifika endlini nangu manzi mande guys uhleli lapha nophakathi wayo uzokhuluma ke indaba ke yewili eyafotshwa ke uMamzobe benonompendulo manzi manje demanded uMamzobe ukuthi ke abize intatheni njengoba ekade eyibizile ngesikhathi ke ethatha isikhundla aphinde futhi akhothamele uzamcolo nokuyinto ayithengeke aze ayenze futhi ke guys akazamkhothamele nje uzamcolo uMamzobe selokhu kwathi inhlo akamthathi nje serious sidalo so ke this time azomphoqa ukuthi ke amkhothamele njengomkhululi and guys ke uyacabanga ukuthi nje uMamzobe guys usuke kuphene abe umkhululi use unobody ke manje sefayela akhothamela nozamcolo ayicha akayizwa leyo nto leyo but uMamzobe guys uzozama ke manje na ukuthi ke azama ikhadi lakhe lokugcina ke guys ukuthi adile nezitha zakhe ngeke kuze kumsebenzele guys akasena backup kahle kahle manje usikhambe nobhengu nje ayike sekubheda kakhulu ke bathi kuMamzobe will try ukubuyisana ke nomndeni wakhe kodwa ke akekho omfuna eduze kwakhe umndeni wakhe uzokhuphuka uye enhlanganweni yeminyaka yonke eyenziwa ke entabeni nozamcolo bamshiye ekhaya ke guys lokuzoba kubuhlungu kakhulu ke kuyena ukuthi ke akekho umuntu omfuna eduze kwakhe akekho nje nomuntu ofuna uyiassociate naye Umkhokha ke guys is wrapping up season 1 and I must say it ending it with a bang. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion ukuthi uthini ke umuzwa wakho ngakho konke lokho kwenzeka ke empilweni kaZubi. Bye.